Ngemuva kokuthi uKhanyisa Mayo ejoyine iKaizer Chiefs ebolekwe eqenjini lase-Algeria iCR Belouizdad, uyise owayeyisihlabani seKaizer Chiefs uPatrick Mayo usekhiphe iseluleko esibalulekile kwindodana yakhe. uPatrick Mayo wayidlalela leli qembu kusukela ngo-2003 kuya ku-2007, weluleka indodana yakhe ukuthi isebenze kanzima inganciki egameni layo. uPatrick Mayo owayengumgadli nowagcina engumdlali wasemuva ukhumbuze indodana yakhe ukuthi abalandeli abebeyifuna ngenkani bazobe belinde lelikhulu kuyona futhi kumele ihlale ihlonipha. Uphakamisa ukuthi uKhanyisa fanele ahlale ezithobile, akhuphule izinga, abe ngumdlali weqembu othembekile. uMayo uphinde wagcizelela ukubaluleka kokusebenzisana nokungavumeli ingcindezi ifike kuyena. uMayo uthe akazange abambe iqhaza esinqumweni sendodana yakhe sokujoyina iqembu futhi ube khona nje ukuzomeseka. Uvumile nokho ukuthi kusho lukhulu emndenini ukuba nesizukulwane sesibili esidlalela leli qembu lapha anqoba khona izindebe eziningi ngama-2000. uMayo uxwayise indodana yakhe ngokuthi ngeke kube lula ukuthola indawo eqenjini elizoqala umdlalo nokuthi lesi sikhundla esisha sizoza nenkulu ingcindezi.